Lento lento yokuthi lento yokuthi nithande amadoda anemali, I understand it. Ngiyavuma futhi nami there is no reason ukuthi ungadeyitha umuntu ongenamali. Kodwa engifuna ukunixwayisa kubona bogele, la madoda anemali asebonile ukuthi aniwathandi, nithanda imali yabo. Nawe esenza sure uma efika kunina aveza yona kuqala. Kodwa uma usufikile usuthandana naye akukho mali ekunika yona. Guess what? Into eyenzayo nje ukuthi ikuthengele into edliwayo uthole nephuzayo. Uma yiney'moto ikunike uhambe ngemoto, ekugcineni ugcine ukhulelwe uy'tshela ukuthi uphila kamnandi. Uma usukhulelwe iqhubeke nonkosikazi wayo noma idlulele kwabanye. Uma usuyakhala kuyenzeka-ke omunye ebone kusephakathi ukuthi hayi ngathi le mali ayimsizi, kodwa uthole ukuthi eyi usephelile umuntu. So you must be careful bafethu le nto le. Angisho ukuthi landelani i-true love, kodwa eyi benginixwayisa nje ngoba hhayi amadoda asewasha, asebonile ukuthi kudlala ngawo la. Aseyakhuleliswa kuphela. Awucabangeke nje ukhulele ukuthi ubukhishwa, udla kamnandi, uphuza izinto ezimnandi. Uma uphuza utshwala obuthandayo, uphinde udrayive. Vele-ke umuntu wesifazane uma eke wadrayiva ukhohlwa yikho konke. Kodwa ngiyanixwayisa, you must be careful bafethu, hhayi kabi.